Alright, nina bengindlonhle nophapha ekhanda lena benkashana kaMenze yaphuza umlazi angameva. Nina abakaZulu noMageba nakuphi la kufinyela khona le channel yethu ebizwa ukuthi Black Life TV. Igama lahlelwa ke impande ezama-Afrika elamo King Sicaka ngokaluqe insizwa sethi Sicaka seyishaya imponyela mfoko amancisa kancane ayidedele intombambi yesokeni. Asinamukele siphinde sinamukele once again khona la ohlelweni lethu. Niyazi ke nani masifikile nginethezeke kangaka ngizodinga idudaba lomqoka hlubudlube ekhasini sibheka izinto nje ezihlupha abantu nezingasiza abantu nezinto ke abantu asebehambe bankanta asebebuya beza la sizobasiza ke thina singoJesu balesi sikhathi namhlanje ngenza kwethu ngenisenze lutho asibonge kakhulu siqhubeka usubscribe ulike ucomment lokho kuyasikhulisa kusenza sikwazi ukuqhubeka nohlelo libe namandla njengoba linamandla namhlanje njengoba sengasho igama lami uKing Sicaka le iBlack Life TV izimpande zama-Afrika igama lohlela sibingelele usihambele sethu esinaso namhlanje niyangazi ke ngikhala ngobuhle njalo bangiphindile namhlanje ngenza kwethu sabona sisi. Sawubona King unjani? Ngikahle wangibiza wathi Coso yabona mathi King. Kaza kwethu kuvela ukuthi ngimnikeze inkomo zakubo. Mthathe kumfaka lapha ekhaya. Kola bafika la bathwele kaye ngibathandi. Hayi. Ngibathandi. So right. Ngiyaphila King right? Ngane kwethu ngikahle. Ake ngizwe ngawe nje ukuthi yini ekubeka la ngoba asijwayele ukufika la sizoshaya nje inyama siyokonakele kakhulu. Kunjalo. Kungani lapha? Ngibonga ukuthi ngibe lana kuhlelo lwenu. Njengoba ngilana ke ngizoconfess because khona into engiphatha ngabe ngenziyayo. Ne? So lana into engayenza wena King ngilambela amandla ne? Okay. Wasiza wachaza ulambela amandla. Indlela zokulamba yiningi ongana kwethu. Alright. Yebo ke so mina bengidayisa elokishini. Sure. Ngidayisa utshwala. So mengi-order mhlawumbe bengi-order ngamakesi amabili amathathu yabo. And indawo benginayo inkulu kodwa abantu bebekwenza i-take away abantu bengahlala yabo because ama price ama bephansi umuntu befika athenge ahambe ohlala ahlala khona yabo. So ngahamba bothi awuthi ngisa amasokisi ne. So into engayenza la ngahamba ngaya kulamazwe angaphandle engeke ngize ngamention ngase ngizamile ke nayiningizimu angifuni uqamba manga ngaza amacisha onke ama province ngangingasizakali. So that's when I decided ukuthi yazini awuthi ngeke ngithi abroad ne ngahamba ngaya kulamazwe engeke ngikwazi ukwamention angaphandle ukuze ngikwazi nami ukuthi ibusiness lami lisimame. So mangifika ngale nangempela ngifike kulo baba lona ayibaba ngicabe nangempela angenze zonke izinto ekumele zenziwe yabo angingazise nasemadleni mangaba amadlozi ezilwane mangabe kwakuyizilwane inkosi yamangazi. So then after ngoba nami ngangazi vele ngifuna ukusizakala angizange ngibe na that fear kakhulu yabo. Nangempela masiqeda ubhuti angitshela ukuthi okay so into ekumele uyenze since sesiwenze le ritual encane la emzini wakhe mina mengifika laphana ekhaya nobe ebhizinisini lami kumele ngifike ngiqale ngichele anginike into esigujana encane ngiyofike ngichele ngayo aphinde futhi anginike ibhokisi eliney'nyosi zivalelekile futhi kahle nje kusami iy'nyosi lezi ey'noju anginike iy'nyosi angitshela ukuthi hayi lezi iy'nyosi ke mina njalo ngolesine ngenze sho ukuthi kube ulesine njalo mina ngolesine ntambama iy'nyosi kumele ngazi ukuthi ngizinike inkukhu ke ayimhlophe eyokukhanyisa izinto zami zibe mhlophe thatha nangempela le nkukhu emhlophe njalo mina ngiyazi ukuthi hayi ngifaka lapha kuleli bhokisi eliney'nyosi so immediately mabe liba ney'ntuthwane noba libaqala liba nezilwane noba impethu yila qala khona ukugcwala khona so it was a must ukuthi ngusebenzise ngolesine. Kugcwala phi ke etavern yakho? Sekuyagcwala ke manje ekhaya. Lezi impukane noma lezi ntuthwane lezi nempethu lezi abantu lapha. Lezi impukane balezi impethu ze definition yokusimama kwebusiness la. Okay. Yes. So ngaqala ngempela ngeweekend yokuqala ngayenza lento le ngisanomdlandlo ukuyenza ngazi ngisho isikhathi kumele ngiyenze ngaso ngaphela impela ngisaqala. Nangempela ngiyifake le nkukhu lela futhi akuphela ngisho isikhathi eside kwathi nje ngolesihlanu ntambama le seyibolile lo nkukhu le ngaphela vele ngaphandle futhi la kunoju khona le y'nyosi kuyashisa phuma uthi uphuma yonke into nangempela kwathi nje ngolesihlanu zakhala kwagcwala ngaze ngakhipha iredo nganginey'pikha lezi ey'nkulu ezinde ngayikhiphela eminyango nje ngayibeka kuvrandi. Usuku lokuqala uqale ukusebenzisa lento? Usuku lokuqala ngisebenzise lento lena kulesihlanu kwagcwala la ngempela ngolesihlanu kwagcwala impela la ngomgqibelo kwathi ngolesine kwenzeka on Sunday kwenzeka into engakaze kuyenzeka before into eyangihlupha Sunday iqale-ke manje angazi abantu bexabaniswa yini eminyaka ngizose ngimenyeza ukuthi hayibo naku kuliwa ngaphandle
Mengiphuma ngaphandle hayibo sekugcwele igazi phansi ingane yabantu isithule. Uyabo. Ngithi mangifika ngibuza ukuthi kwenzakaleni angazi bebebanga imali angazi nobe ukugcwalisela idash yini noma kodwa kumele kuzothengwa kahle kahle. Yeah. Ashithi bayibanga lento abayibanga ngathi ngiyezwa hayibo sengaze kuphuma isidumbu pho ngedash and abantu abajwayele ukufika bezokweleta la kumina. So I didn't think ukuthi ngaba yinto engazibulalisa idash. Uyabo. Yabo ngingana ngithi hayi into eyenzekile ngibhala statement okay fine kube right. Futhi akuzange kuzoba iprocedure ende. Nginganayo. Njalo ngolesine ngenza lento le. Yeah. Qhamuka omunye olesine hayi mhlawumbe nje kwaze kwaba inyanga impela eziwu2. Hayi manje lento iyangihlupha because into eyenzakalayo manje kuphela abantu. Khona eTavern. Phela abantu eTavern. Bayalwa bayagwaza kwenzakala. Abantu bayabulalana. Bayabulalana abantu and mina ekhaya isikhali besingangeni lela business because ibusiness lasekhaya. Yeah. Ngalithatha mina ngalenze lami yabo. Hayi ekhaya bengingakaze uwezwa kuthiwa mhlawumbe khona abantu abaxabene noba kanjani hayi. Manje njalo ngesonto sekuhlezi kunomuntu oshonayo. Njalo ngesonto nomuntu oshonayo. And into engiyibona lezi inyosi ngicathi yizo ezilidela kuyo yonke lento eyenzakala. Sure. Manje ngiyayibuka lento ukuthi abantu abashonayo akubona abantu ohlobene nabo wena. Hayi ngabe kunamanje. Manje yini ekuthusa tu ngoba abantu labasuke belwa bayilwela ngenxa yokuphuza kwabo. Yini ekwenza ube nefiya engaka ngophela vele kujwayele ukuthi abantu balwe balimazane. Ngiyakuzwa King ikujwayelekile impela kodwa mina ngumuntu emotional kakhulu as much as ngavula ibusiness engazi ukuthi linokuba violent somehow yabo. So ngumuntu wesifazane abantu abefika lapha kumina kufika abantu basemphakathini kufika abantu engikhule nabo uyabo. So manje mase kuzokushona abantu engibaziyo kulandelelana lento iqala ungihlupha because angazi mhlawumbe kusasa lento ingaqala phansi idla izingane zami idla umndeni wami idla abazali bami noma idla umyeni wami. Sure. Ngesikhathi uqala mama ungena kuyona yonke lento ngoba uyasho ukuthi iTavern bovela unayo. Yini kahle kahle yakulidela ekutheni ufuna ukuphakama iziphi inkinga obhekene nazo lezi ezazinganginelisi wawungondleka umndeni wakho wawungakwazi ukulala udlile kwakwenzakalana yini yaholela ekutheni ngoba wonke umuntu uthatha isinqumo obe nesizathu esithile yiphi isizathu sakho sokuthi uthwale ibusiness yakho livele wrong. Yabona ke King ngithanda impela umbuzo wakho njengoba ngishilo nasekuqaleni mina ibusiness lotshela ekhaya belivele likhona. Kodwa thina ekhaya besi-order ngakesi mhlawumbe sode 2 yamakesi aHeineken 1 kesi ekhaseli mhlawumbe kube 12 eSavannah to name a few. Sure. Manje ngiyabuka ukuthi into abayenzayo ke level yangenza ukuthi ngempela ngibe nogqozi nofuqufuqu lokuthi no ake ngenze something into eyenzakalayo abantu bayafika la ekhaya bafike bathenge abahlali ke manje phansi umuntu uzofika athenge ahambe ohlala lapha kamama yangichaza kamama yangichaza kune sound kamama yangichaza bathi kune vibe angithi basho njalo manje bathi vibe kunayo yonke into okay fine ngaqala ngathi okay uthi ngifaka iscreen mhlawumbe ngizoheha la bebhola uyabo kwanhlangazi moya nomoya ila ngibone khona ukuthi yazini awuthi ngithatha istep esilandelayo wona umndeni wami hayi ubungalamba ufuna uqhama kodwa ke ukubona ibusiness lami lenza ngalendlela elenza ngayo angithandanga. Mhlawumbe njengabantu abampitsholo bazongifakazela ababukeli bethu lapha emakhaya ukuthi sinawo umqondo okuvela siqala into siyenze kodwa singabe sisafunelele ukulandelela ukuthi sifunde kabanzi ngayo. Ngaphambi kokuthi ube nezinto ezibukayo ezikukhalisayo wake wazama mhlawumbe ukuthi ufunde ukuthi how to manage a business nezinye zezinto ukuthi ubhekana kanjani nama challenges. Ngabe nginamanga ngangakaze mina ngaqala ibusiness for the sake of imali. Sure. Angizange ngize ngibheka ama-advantages nama disadvantages ebusiness. Okwami ukuthi mina mengivula ibusiness kumele ngibheke iprofit. So ngicathi la kwaqala khona kwayinkinga angizange ngibe nolwazi olujulile ngebusiness because nasesikoleni bengingenzi oma business start oma accounting nani bengenza nje ama general tourism hospitality into general. So ulwazi belingekho liningi benginalo the aim of the business bekuthi kahle kahle mina ngifuna imali. So manje lento iyangihlupha King mfethu. Iyangihlupha ngoba ngathatha imali ngempela futhi enkulu ukuze ngihambe ngiqa amabhoda kunzima ngicasha. Talking about sorry ungena ulimini talking about ilento research nani khona ke ngokuthwala ke wa researcher ngakho wathola ngakho ukuthi kuyini kwenziwani before uya khona ubani wa suggest ukuthi ya lapho noma umqondo wakho nje wayefika ethi sengiya lapho. Ngiyawuthanda umbuzo wakho yazi lalela ke into eyenza ngeke uzukholwe shuthi ngangiyo order kwezinye indawo engala emanzi imtoti. Manje order ngala emanzi imtoti shuthi hayi isoka ngempela lensiza lifele ithi lizoshela hayi lishela isoka lensiza hayi ngithi hayi mina ngishadileke
uyabazi abafana manje baya-understand. Yeah. Kwakuthi nami vele umyeni wami akayena umuntu onaka kakhulu izinto, umuntu osehamba angibhore. Sure. Yabo, kodwa yena ukumthanda hhayi ngiyamthanda. Yikona Wa- ukuthi akakwazi ukungiprovide. Wayekubhora. Awuchaza indawo yokubhora? We king. Yazi ukungibhora kwakhe wayengibhora ngale ndlela yokuthi akakwazi ukungiprovide, akakwazi ukwenza iy'dingo zomuntu wesifazane Oh. azidingayo. Okay. Yebo. Uma ungenamali umuntu wesilisa bekhaya uyabhora according to sis. Uma ungenamali nje. Hayi bonke uyayibhorela. angingadlali njengabo Nkosi yami. Oh, qhubeka mama. Okay, so ubhuti lona athi wenzani, ngimtshela ubhuti ukuthi ngihlala phi, ihambe convo, athi ubhuti asiphume siye out for ama-drinks kwamanye Sure. ama-restaurants ala eThekwini engingwadalule. Fena ngempela sevi lunch, hayi ubhuti khuluma kube ukuthi uyabo umuntu uzoqala ukumbona nje vele igazi leli liyashayisana. Yeah. Hayi ngixoxa nobhuti ethi hayi nginenkinga kanje nanje ibhizinisi lami lo-1 no-2 no-3. Athi ubhuti nkosazana wahlupheka kungaka, yabo mina ngihlala endaweni ewukuthi nokuthi kukanjena kanje ngenza u-1 no-2 no-3. Yilapho-ke ngathola khona ulwazi lokuthi angihambi ngingale, futhi ubhuti Nkosi yami uyena owangihambisa, uyena owangiyalela yonke into, futhi nje kwahamba kahle, wangiqinisekisa futhi ukuthi yonke into iyohamba kahle ngoba naye usebenza kanje. Sure. Kanti akangitshelanga ubhuti ngokuthi ama-outcome alento azoba Ama kanjani? manje uyabona nje angazi lento iyangihlupha. Shouthi wena waya lapha enyangeni ugajwe injabulo ukuthi ama-result azophuma la ibhizinisi yakho Yes. izoqhubeka kube ngcono fana nalo bhuti Ufana wambona. lo bhuti. Hey, ngoba uyahamba bandla ngonyonyovu lemoto. Uyabo, angikhombisa futhi iy'thombe zebhizinisi lakhe nje, ilama bhizinisi la amakhulu impela esiwazini eThekwini esijole ukwahamba wonke. Kodwa uthe mese ngichazela ngabo ukuthi hey, yabo into ezenzakala ematshwaleni. Hayi zinkulu, yabo uma ungangenela nganeno uthi mhlawumbe uyongena emakamereni. Hayi ngeke. Manje lento iyangihlupha because angazi kuzokwenzakala. Nabo nje last weekend kushone intombazane besikhule nayo. Kade ikhona ethaveni yakho. Kade ikhona ethaveni izo-celebrate i-25th birthday yakhe. So mezo-celebrate usuke nabangani bakhe bangala eMgababa. Yeah. Kube mnandi kube nje. Not until kuze kuhambe yena emhlabeni angazi ukuthi baxabana kuxatshaniswa yini, kwenzakalani. Kodwa nje ngafanele nami sengifanele ukuthi nangu umuntu udindelezile phansi. That's when I started to see ukuthi no, something is wrong. Imese ngingenela kumuntu engakhula naye izoyekela nongenela endlini. La ekhaya uhlala nabantu abakanjani? Abayinaki yonke lento ukuthi khona into eqhubakalayo la wavele wavumbuka isikhalindi wasuba i-multi-billionaire or millionaire. Angazi amaphakethe lakho limi kanjani kwamanje, ngiyakubona khona uthumi kahle kodwa angazi uthumi kanjani. Ngiyalinganisa nje. Abakubuzi imibuzo ethile ekhaya nokuhlambisela ukuthi hawu wona wasuvela uqubuka nje. Hey, ngeke ubuzele ukuthi udla izambane lampondo weking. Oh. Ngeke ubuze lutho ngoba ayikho into engekho ekhaya akekho umuntu oswelayo. Ngoba ngithi ekhaya akekho umuntu oswelayo, ngisho emzini wami. Ngisho ekhaya elikhule emakhaya. Abaswele lutho. So manje I don't think bangaba khona umuntu ongangibuza nabo ngaba kwi-position ongabuza ukuthi yini ewukuthi yini ukuthi because yonke into right. Abathi futhi ukwenza even umyeni wami uNkulunkulu angixolele engafunga naye phambi kwaNkulunkulu. Akazi ukuthi le business ngoba si right kanje namhlanje ingobani. Talking about uNkulunkulu uyasonta. Hey, ngakhula ngisonta, ngakhula ngumuntu omthandayo uNkulunkulu osamthandana namhlanje, but akazi ngagcina ukuthandaza ukhuluma iqiniso. Udliwa unembeza ukuthi uyazazi ukuthi hayi ngabe nginamanga kuona unembeza, ayikho nje into efikayo ukuthi angithandaze. Yo, angidingi lutho, ngizibona ngi-right yini ngizobe ngithi ngidinga uNkulunkulu. Hey bana. All right. So now usufuna kwenzakaleni ngesithwalo sakho? Ufuna siqedwe noma ufuna ukuqhubeka ngaso kodwa singasafani nendlela esisebenza ngayo manje? Ikuphi ofuna kwenzeke masibiza umlaphi wendabuko sicela usizo kuyena nathi? Hey King, ngiyasaba. Inkinga uyabo uma uzofunda izinto nobuzozwa izitori ukuthi uma uyeka ukuthwala uyashona. Mawushona kuhamba yonke into yakulandela. Yeah. Manje into engiyisabela izingane zami ukuthi ziyosala nobani, zokwenza njani, because umyeni wami akanalutho. Sure. Kwakuwuthando nje kuphela futhi nami because sikhule sonke. So manje as much as ngifuna ukuyeka because lento eyenzakala isibulala abantu abaningi. And unembeza udla mina ngedwa. Lo muntu angisawazi ukubelekela ngikhulume naye. Yeah. Yena lo wayengilidela ukuthi ngize ngifike lapha, asekho nje in contact. Ayekho umuntu engakhuluma naye ngalento, engidla ngedwa. Nagcina njola naye? Hayi asijolanga Nkosi yami ngabe ngamanga. Okay, waheheka nje wambona. Ngaheheka yena wanginika nje business advice, ngabona nje i-friend right ekwazi ukungicabangela. Sure. Alright, siselakho lokugcina mhlawumbe xa isabantu abasafuna ukwenza into efana neyakho abanamabhizinisi emakhaya abafuna aphakame, wena usukubonile ongakukhuza noma mhlawumbe ubagqugquzele, ungathini kubona?
eyi guys indle emnyama ilambile. Izwe lethu lidayiswa sibhekile. Sure. So ziningi izinto esizenzayo sabantu abamnyama bala South Africa ezingekho right ngobani sifuna ukuthi sidle silale sidlile izingane zifunde kodwa amanye esizenzayo azikho right. Yeah. Umuntu ngambuka uthi uyendaweni ukuthi eyona ndawo evunyiwe eThekwini kodwa awazi ukuthi njengoba kuvunyiwe kumnandi kanje ya kwenzakalani ngemuva. So engixwayisayo ukuthi bekezela ukuthi wena udayisa lo beer o2 noba o3 noba ukuthi udayisa lawo makinati as long as ungena u200 ngosuku ongenacala ongenagazi. Bekezela lokho ngoba ungahayela umcebo omunye umuntu ngoba awazi ukuthi uthole kanjani. So engixwayisayo nje ukuthi ngicela singahaleli umcebo omunye umuntu amkela onakho. Sawubona kakhulu ma. Ngiyabonga King. Yesizwe ke ogogo bechaza emakhaya bethi kuyabekezelwa emendweni asazi ke noma kuyabekezelwa yini empilweni kodwa ke okubalekile sisakusho manje bekezelana ngane zakho ukuthi bekezelele noma isiphi isimo enibhekene naso ningalinge nisondele ezintweni ezonigqilaza kusasa according to sis lento iyinkinga kakhulu egcina isigqilaza kakhulu. Asibonga kakhulu ke indlebe yakho nokusilalela kwakho nje nokuhlala nathi qhubeka ucommente lapho like sibe kunye nawe le Black Life TV igama lohlelo izimpande zama Africa lami King Sicaka ngokaluqa. Nisale kahle. Siyabonga.